thine siyakulo amazulu phela lithi iBhayibheli mathathu kodwa thina leli siyakulona alixubile umushembe kuphela kulo. Amen. Lo muntu lo wasezulwini ushembe akafani nabanye abantu. La eBhayibhelini mangifunda ngiyangithola ukuthi uJesu kwafika abathelisi kuye. Bafike bathi Nkosi sizokubeka icala ukuthi wena utheli nabafundisi bakho. Uthi yena awumpumpu ephaketheni hawu imali ayikho. Usethi ke kubafundisi niyabona sesiboshiwe ngoba simthelela uhulumeni asenzeni kanje. Hambani mthathu udobo nilujijele emanzini inhlanzi ezophuma kuqali noyibamba nivule umlomo nithelele mina nani nibe seniyathela noma yiphi imali zobe sengiyifake phakathi la enanda ke emva kwaloko ke wasuka ushampion wazobika kuyona inguqunguqu lebaba ngiyagula ngiphethwe isisu sengahambe inyanga ngancama. Uthi ushemba hamba utshela umkakho athenge isopa kugoqozele lona bese uyaliphuza usinda. Uthi hayi shembe ngihlala ngiliphuza isopa uthi kusuke ngakasho mina silime. Impilo nje yakho izobe isise sopweni. Wahamba kwalithenga umkakho walifudumeza waligoqoza wamphuzisa nyale sosise sasisilumo esibi kakhulu. Ngoba kwasekusho i-omnipresent umuntu wasezulwini ombiza noma ngabe ukuliphi ilizwe abesela. Waxa umntwana wakaphinda ngene inkosi yakwaButhelezi. Inkosi uButhelezi yasuka ondini yeza la kwaReji. uReji ingcobo wayikhonze kakhulu itennis uReji ummeli omkhulu wala eNanda. Uma ifika inkosi ke ngoba wangalelo langa wayivula itennis officer. Zamenywa ke ukuthiwa nenkosi yakwaButhelezi yabakhona mayisihambi sithi ke ngoba nginohamba engizoqala ukuluya phesheya angivaye ngibikele inkosi ephakame. Mayisisuka kwaReji sishona ekuphakameni mayifika ekuphakameni kuyakhulekwa ke kuthiwa baba nangu uNdunankulu wakwaZulu yavela athi inkosi ambani imtshela ukuthi ngibhizi wayo kodwa yayifundela iphepha phela lo kwakwenye inhlobo le ethi hambani imtshela ukuthi akayolala endlini emakhosini zombona ekuseni. Wayesihamba ke siyolala emakhosini walalela izwi lenkosi. Angazi noma uyalalela. Walalela izwi lenkosi. Walala emakhosini abangisaqhubekela ekhaya. Wayesevuka ke kusasa kwangena umthandazo wafunda iagenda yokuvuka. Emva kwaloko mayisifunda iagenda yokuvuka base beyabonana kwalibika uhambo lwakhe lwaphesheya isithi inkosi yasezulwini ngelanga uyohamba ngalo uyongifica sengiphambili. Manje kwayinkinga inkosi yacabanga ukuthi uzogibela naye ibhanoyi bayicha kanti akunjalo. Ngithe i-omnipresent. Igama elithi umuntu uyi-omnipresent lichaza ukuthi umuntu othe kwelinye ilizwe abonakale kwelinye. Kodwa kwabakukhulu wathi mayehle ebhanoyini wayibona hawuna inkosi ngoba ngisho iphakame nje. Kwenzekani kanti izomtshela ukuthi la kuleli bhilidi ozongena kulona ubonyathela kwisitebhisini sesithathu ungena noma uphuma ngoba bakucuphela ibhomu. Bacakeka nje inkosi mayingena ebhilidini xatha no ingena noma isiphuma abe bathi inhloboni.
kanti utshelwe yizwi lamazwi leli lingithuma ukuthi ngikhulume namhlanje. Ayikho into embi-ke eManazetha njengokuthi uthi ma umuntu wasephakameni ube yilento ekuthiwa yibhukudwane. Umuntu makuthiwa uyibhukudwane umuntu ongenaso stand. Namhlanje usho lokho, kusasa usho lokho, umuntu olamanga kuthiwa ngesizulu ngolimi lwesintu ibhukudwane. Osho lokho uyamfika kusasa useyilento ushembe